Sanibona, ngiyanibingelela kakhulu. Igama lami uTshepo Zikhali. Silapha-ke namhlanje ngivakashela abafowethu la ebhizinisini la elikhulu elabantu abayithandayo, abantu abathanda ukunukela kahle. Ngiyazi-ke niyayithanda izinto ey'khala kahle lapha. Ngizonika abafowethu la bay'chaza ukuthi bangobani kanjani, basho ukuthi baniphatheleni. Ngiyazi-ke niyayithanda izinto ey'khala kahle. Siyabonga. Nginibingelele South Africa yonke, i-KZN yonke, kuze kufike even phesheya kwelwandle, ngoba naphesheya kwelwandle siyasebenza ngabantu abakhona khona. Igama lami nguSifiso Isibongo Wakamyeni, u-financial advisor wase-Sanlam. Namhlanje osukwini lanamhlanje ngivakashele inceku uTshepo wakaZikhali khona la eMbazwane. Kungijabulisile ukuthi ngimbone engivakashele endlini engisebenzela kuyona eDr Nkosi, but angihlali isikhathi eside lana. Nginaba nama-movement ukuthengisa insurance. Ngisebenza eSanlam as a financial advisor. Bengicela uxhaso kunina bantu, ngabe uthisha, ngabe unesi, ngabe udokotela, ngabe usebenza kuma-retail ikakhulukazi, kodwa ngizocela ukudila ngalabantu abangamaphoyisa, wothisha, wonesi, amasosha. Ngiyacela bafethu ukuthi ningisupporte kakhulu kuyibhizinesi yeSanlam as u-financial advisor, kube yimina u-financial advisor wakho. Ngiphathana kahle kakhulu-ke, abantu abaningi bayangazi, ngisebenza nabo kakhulu, abanye ngisebenze nabo kakhulu, even ngisho kuma-retails ey'tolo, cause inhloso yami ku-Sanlam lapho engikhona ukuthi ngikwazi ukuthi abantu ngibafundise nge-life cover. Life cover ave ibalulekile kakhulu ukuthi umuntu abe nayo noma esebenza, cause bafethu amahlazo siwabonayo, if ever mhlampe sivakashela umuntu ekhaya ukuthi akwazi mhlampe ukuthi like let's say usulahlekelwe, sifike sizombeka, noma yena usulahlekile already emhlabeni, simbeke endlini yakhe yokugcina. Sibona amahlazo kakhulu, singaze sigxeke u-government, singaze sigxeke amakhansela angakithi. Ngiyacela bafethu ukuthi umuntu aqale manje ukuyilungiselela, ngoba kahle kahle vele ekugcineni sonke sizoya ngaphansi endlini zethu zokugcina emgodini. Akekho umuntu atheni uzophila forever, kodwa ngesikhathi sisaphila sihlanganise sikuhlanganisayo, kubalulekile ukuthi umuntu azilungiselele ukuthi mhla kufika leso sikhathi naye azazi kahle ukuthi vele usuvele uyihlelele. So ngiyacela